ekudleni awehlisa usawoti. Usawoti we are talking about the sodium chloride. Usawoti liyenza ukuthi izinso zifuna ukuthi akithi umzimba ugcwele usawoti. Le usawoti kufanele ikhishwe ngoba inomthelela omubi. That's how people get high blood pressure. Izinso kufanele ziyixine yonke. Ukuthi izinso ziyixine kushintshisana emchameni. Ukuthi umchamo manje sekugcwele izinto ezingadala lento ekuthiwa ama-kidney stones. Ngenxa yokuthi umuntu njengobaba sikuhlele inyama sithebeni, faka usawoti faka usawoti, siyazi sonke. Uma kungehliswa lokho kusiza kakhulu. Enye into-ke inyama ebovu. Inyama ebovu njengoba sengishilo ukuthi ezinye izinto zilandwa noma zithinte izinso. Not necessarily directly, but maybe indirectly. Inyama ebovu idala ukuthi kube nale into ekuthiwa urate. Urate futhi uma inyama lebovu ifanele ukuthi it has to be digested. Uma say uzima uyadigesta so that it gets absorbed. The consequence is a high urate or uric acid. Igcina idala ukuyisebiza ngezinto ekuthiwa gout. I-gout bese ithinta izinso. Bese kuthiwa umuntu mhlawumbe usukuthiwa une-gout kodwa izinso nazo asasebenza kahle. Yabo. So ukwehlisa and then bese ngidlula lana-ke iphuzo lezi ezinoshukela kakhulu lezi mhlawumbe kuthiwa yini besitshela ukuthi ama-cold. Angikhulumi ngokhovu ezine-acid. Lokho kuthiwa mawuyivula. Iy'phuzo lezi ezinjalo, inyama ebovu eningi nosawoti. Uma lezi zinto ezinjalo zingazehliswe nje, zehliswe. Ngaphezu ukuthi zehliswe bese abantu bathi hayi ake ngijwayele ukuthi mina ngizophuza amanzi noma ngihambe nebhodlela lami lamanzi. Kujwayele kuthiwa uma ungafaka islice noma ama-slice awu-2 alemon ulamula ngaphakathi kulamanzi uyiphuzele nje. Usungaqhubeka mhlawumbe ntambama phinde uyidlele lokhu ujwayele ukuthi uzokudla. Kuyasiza lokho for abantu baphila kahle. You are diligent, uyahamba ujwayele ukuthi uye eklinikhi mhlawumbe once, twice a year. It's a very good habit. Ngoba izothi uma kucheckwa mhlawumbe uthatha umchamo, ucheck bathole ukuthi cha likhona igazi kodwa elingakwazi.